Angikabikho kwamanje. Bengisacela unginikezele umama ifoni. Mama ngiyakukhumbula, angazi noma wena usangikhumbula. Imina indodana yakho uSithaba lona owayishiwe isencane. Mama namhla ngithe angikubhalele ngikwazise ngosizi lami engibhekene nalo kamhlaba. Mama wangishiya impilo enzima nanamhlanje senzima. Usizi sekwaba umngane wami omkhulu kanti bonke nengibathandayo bangukungifulathela kancane kancane. Umhlaba awukaze ungijabulise ngihlezi ngikhala. Injabulo angiyazi mina sengiyayikhonga ngiyayifisa nje kodwa ayifiki. Mama, bokuthi uyayibona inhlupheko yami la ikhona, sacela ungisondeze eduze nawe ngiphumuze imizamo yami yokuphilelisa. Mama ngiyakukhumbula, impilo ngaphandle kwakho ihamba kancane iyacathulela. Kodwa nawe Somandla, sungaze ungithathele umama, mina wawuthi ngiyophila kanjani ngaphandle komzali. Mama ngiyakukhumbula, angazi noma usangikhumbula, kodwa imina indodana yakho uSithaba, ngisacela ukukhumbula ukuthi kamhlaba washiya ingane yakho namanje isakukhumbula futhi isakhala. Ngiyakudinga empilweni yami, ngaphandle kwakho mina ngilutho. Akekho noyedwa ofisa ukungisiza. Mama sacela ungisondeze eduze nawe, ungiphumuze ukuphilela imizamo yami. Mama angazi noma ukuhlupheka kwami la ukhona uyakubona yini. Kodwa namhlanje ngikushayela ngiyakhala ngoba usizo lakho ngiyadinga, ngidinga ukuthi ungisondeze eduze nawe ngoba le mpilo engiyiphilayo mina ngiyithandi kodwa wena ngiyohlale ngikuthanda. Mama, simina indodana yakho uSithaba. Mama ngiyakudinga, ngidinga ukuza kuwe, cela ungivulele, cela ungivumele ngisondele kuwe. Imina indodana yakho Sithaba Mbongo. Oy ma. Ma. Ngiyathemba uyabona ukuthi impilo ayisafani nakuqala lokhu kwahamba wena kunzima. Ma ngisabathe ngiyaqalaza emaceleni lutho ukubona ukukhanya. Mina mama bengicela ufike nasephuphweni mhlampe nezinto zami zingangikhanyisela ngoba lokhu kwahamba wena kubuhlungu ngisabathe ngiyazama ngiyazama cha lutho akukho okulungayo. Mama bengicela uzongikhanyisela okanye bengicela ufike ephuphweni lami uzongitshela ukuthi kwampumelelo ngizoya. Mama ngiyathemba ukuthi lapho ukhona uyakhumbula ukuthi washiya ingane yakho ithwele usizi ngezandla. Ma inhlupheko iyangisinda emahlombe. Ma ngicela ukhumbule ukuthi emuva washiya izingane zakho ezimbili. Mina malo bengicela ukhumbule ukuthi emuva washiya uSethaba kanye noSabza imbongi. Ma bengicela ubuye uyazi impilo ayifinyeleli phambili ngaphandle kwakho. Angithi ngaletha uwena la emhlabeni wanginikeza ukuphila ekuphileni kepha namhlanje nami sengifuna ukubuyela emuva kube ukufa ekufeni. Ma bengicela ubuye. Nakhu ngibulawa umzwangedwa ngingedwa kungekho noyedwa ofuna ukungisiza. Mina ma ngiyakhala, ngikhala ezimathonsi bathi kulele kunye kube kubili ngabe kuyavusana. Ma nakhu kuba mnyama kumina ngisho ilanga lingakayi kuyozilahla kunina. Angithi kuthiwa intandane enhle ngumakhotha ngunina, mina ngikhothwa izinkinga zami owami unina luthiwaphi. Ma bengicela ubuye uma uthola le nkondlo bengicela uphendule. Bengicela lapho ezulwini ifinyelele kuwe ma. Bengicela uthathe elomlayezo. Imina indodana yakho uSabs. Ma bengicela ukhumbule emuva ukuthi ushiye kusizi lodwa wahamba kuyinhlupheko kodwa manje kubukeka sengathi uthathe upharafini wawufaka emlilweni cha inhlupheko isemahlombe ami bengicela ma ubuye uzongikhanyisela. Imina indodana yakho uSabza imbongi elaphayo ngiyalapha ngiyaphibisa kwimanje angazi ngizolashwa ubani njengoba uma engishiyile. Ma bengicela ukhumbule ukuthi ushiye mina uSabza imbongi elaphayo.